njengoba belinganisa ngomsebenzi wasema-ofisini mhlambe neminye imisebenzi efana nawo nalo wasenkontrakini, lo wesilisa ngenza ukuthi imqinisa kakhulu ukuthi akabona inkontraki kakhulu kanjani yini yenza lokho? Yabona ke enkontrakini njengoba ngithi ilanga nje yakhona ayifani nasema-ofisi, into ibekwa njengoba injalo njengoba injalo. Uma ukuthi usazogana ungacishe ube umpetha ekwakheni umuzi umhleli nabantu benkontraki basho zonke izinto. Lento enzeke kuyena umuntu uyayisho nje kungabantu abazalutho mangabe kukhona nento ngomthetho yamahloni ofanele ngabe akayisho uyayisho enkontrakini akanandaba indawo ekuwukuthi ufana cishe kufana nasesikoleni ngoba into ongathi makula emakhaya ingahlekwa enkontrakini iyahlekwa noma into encane nje iyahlekwa. Kufanele ukuthi nalento futhi yokuba umuntu ocasulwa ubala iyaphela nje tu umhleli nabantu enkontrakini ngoba ayikho into abangayikhuluma, bakhuluma nento ezacasula kodwa kube khona ukuthi hawu usecasukile njalo lana ucabanga ukuthi ukwakhe la esho kuwena engayibhekile indaba ukuthi uliphi izinga noma ngabe kuthiwa umuntu ophethe naye kuyakhulunywa nje naye uma kuthiwa nje uyena ophethe abantu emsebenzini kodwa uyazi njengoba eya kulaba abasebenza ngezandla bephusha namabhalo uzoyithola inkulumo yothi ezofika wasebekhulumile akunalutho. Yenza ke lento ukuthi zibe ningi izinto ozaziyo empilweni osuke ungahlelwanga ukuthi kuhleliwe phansi uyafundiswa ezifundwa nje uhlangwena usetshenzwa.